We've got CV here. CV? Yes. Are they hiring here? They said you're hiring here. Hiring? Yeah. For what? They said you're the one who's hiring. Hiring? Yeah. Who are you people? I don't know you. Get usher in la. Noma nifuna indoda yami. Phumani nihambe. Phum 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 phum, phum. Get usher in la ekhaya. Hambani hambani. Ikwami la. Ikwami la. Hawu. Hawu, kodwa ndodana, kukho konke ukonakala owake wakwenza emhlabeni, hhayi-ke lokho ngenze kona ngiyaqala nqa. Hawu, ma kanti yini inkinga uma ngijola nomlungu? Hayi bo. Hayi, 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 hayi. Hayi waze wangenza isilima wabukisa ngami emphakathini. Umlungu pho. I-GNU sisayilwela siwumphakathi wena uzoyithatha uyifake endlini kwami. Uthi bangibuke kanjani omakhelwane? Kodwa ma nami ngiyazama, ngizama ukulwela umphakathi. Kuyinto yokuqala kumlando la kaMashu kube khona umuntu ozojola nomlungu. Nami ngizama ukuphakamisa indawo yangasekhaya. Uyiphakamisa ngokuthi usidayise. Kuvele kumanje siyabaxosha laba abakhona. Wena uyamletha umletha la kwami phakathi endlini. Hawu ma, uma uthi ngiyanidayisa, nginidayisa ngani ngoba vele asinalutho. It's not like uzothatha umhlaba, asinawo neland, igceke alikho la. So uzothathani ngoba vele asinalutho. Hawu, waze wabukisa ngami. Yazi mina nje ngiyitshela ukuthi kusho ukuthi umlungu wakho lo omsebenzelayo koGoli. Kanti uzodlala ngami ubukisa ngami emphakathini. Zingaki iy'ngane kwaMashu? Zizinhle kangaki iy'ntombi kwaMashu? Ayifani naye, ngiyamthanda yena ma, it's different. Wena njalo nje fanele ungilethele umakoti odwa umlethe abe yinonsense. Kuyoze kube nini? Ngasho ngathi ngidedele ngikufunele umakoti ngoba uyahluleka ukuyifunela. Hayi ma, uyakhumbula last time kwenzakalani ungifunela umakoti? Wangibukela nomuntu la othithizayo ongazi lutho. Ma isikhathi sishintshile manje, angikwazi ukuthi ungangilethela umuntu ofaka idwaba azoba umakoti wami. Hayi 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 lento ongenzele yona. Yazi nje manje sizodutshwa nayidlozi. Hawu. Kodwa-ke noma kuthiwa usungilethela umlungu, usungaze ungilethele umlungu wakatema, usalethi nomlungu wangempela-ke dlisa. Kube ukuthi sidlisa ngokuthi ukhulume Baby, kanti yini le ngiyisela la ekhaya? Na abantu befike nama-CV bethi ngiyaqasha, ngiyaqasha ngithi ngiziphumulela la emnyango kuthiwa ma'am ma'am qasha CV here CV angisa-understand kwenzakalani. Baby, ehlisa umoya, ngicela uhlale phansi. Ngehlisa umoya ngisuka le, ngehlisa umoya futhi. Please, baby, Hayi, stop. ngathi la ekhaya angikho right. Ngicela uhlale phansi. Hayi, hayi, hayi. Hlala phansi, yini manje sekuzoze kuze nomakhelwane? Ma ngicela uchaze kwenzakalani ama-CV manje kwenzakalani? Cha, phela mina bengiyitshela ukuthi umlungu wakho okuqashile ngafonela ihlobo. Ngoba ngumuntu kufanele kuthiwa mina ngiyaqasha mina manje. Phela thina sezi kunjalo. Habe! Mina nje ngey'khathi zethu. Baby, cela ungifunele nje indiza ngiphindele emuva. Hayi no baby asikhulume ma samele siyikhulume lento oyenzile i-wrong. Wrong. Ayisekho Baby la sikhulume ekhaya. ekamerweni. Hayi, fanele ungifunele indiza ngiphindele emuva. Hayi no baby Ngeke, soyilungisa ngeke. lento soyisotha. Ma nawe. Hey, hey, hey. Ah, umuntu wathi uyazalwa wabola amathumbu. Zizinhle kangaka iy'ntokazi zakwaMashu umuntu usengangibuyela nomlungu. Angabe sabuya-ke nomlungu wangempela-ke, amaye ngibuyele nomlungu wesiZulu. Umlungu wakatema uyambona nje phela lo mlungu ukuthi ushoda ngesiphandla. Awu! Waze wabukisa ngami umuntu. Ngizoyichaza ngithini lento kodwa komakhelwane? Ngizochaza ngithini? Sinomlungu kodwa futhi akaqashani. Thina sazi umlungu ufake kube umlungu wakho.